Siyanibingelela kwi-channel Sihumusha Amaphupho. Sicela ukuqala sibonge kubalandeli be-channel. Inkosi inibusise. Uma uqala ukubona le channel uyacelwa ukuba usubscribe, ulike, ucomment, uphinde futhi ushare. Uma kungukuthi unephupho ofisa sikuchacisele lona, ungalibhala kwi-comment section. Siyabonga. Ngamunye. Ukuphupha amabhayi zangoma nakho futhi ibhayi nebhayi linencazelo yakhona ehlukile. So ukubona amabhayi ekulaleni kungasho ukuthi mhlampe ungumuntu onobizo lobungoma. Kungaphinde futhi kusho ukuthi kunesidingo sokuthi udle futhi uphothule amagobongo. Kungasho-ke futhi ukuthi kunesidingo sokuthi uwathenge lawo mabhayi ngoba mhlampe afunwa izidalwa ezikwembethe. Kokunye kungaba uphawu. Kokunye ungawaphupha futhi amabhayi kube ukuthi mhlampe vele uyisangoma nokuthi mhlampe abantu bakho basuke bedinga ukuthi ube nalolo hlobo lwamabhayi ngaleso sikhathi. Okunye okubalulekile ukuthi uwaqaphele amabhayi owaphuphile, imbala mhlampe ne-design ngoba phela amanye ayaba nezilwanyana ezithize. Yes. Kokunye-ke futhi kumele like uma kuwukuthi uphupha mhlampe amabhayi uyawabona, kokunye kuyenzeka kube ukuthi uyawanikezelwa, kokunye kube ukuthi uyawabona nje. So izinto ey'kanjalo zibalulekile ukuthi uyigcine uma kwenzakalile waphupha mhlampe ngamabhayi ezangoma ngoba konke okunye okuyiy'ncazelo kusuke kulele ekuthenini uphupha amabhayi anjani, ubuwenzani, ubuwanikezwa, ubuwanikezelwa obani, itheni futhi ingxoxo ngesikhathi ubona lawo mabhayi lawo. Siyabonga.